Sanibonani guys, igama ngiqobile niphathela amazwi la homecoming ngomhla ka-24 July. UShobane-ke guys ufikile eklinikhi namhlanje baphetheleke i-aircon eyodwa njengoba kade behlohlene benoshwabi. Uthe mengena laphaya wathi eyi boza kwethu nginilethele iy'ndaba ezimnandi. Bese ngizwile ukuthi niyaquleka la eklinikhi niyasha. Manje-ke ngithi anginilethele nansi i-aircon. Wathi uZethu i-aircon noma ama-aircon. Wathi ngiphethe i-aircon, ngisebenze kanzima kabi, kade ngehla ngenyuka ngifunana nale aircon. Wathi hhayi ukobe uyadlala Shobane, i-aircon eyodwa iy'mali iphumile la eklinikhi. Wathi uShobane wezethu okusiza ukuthi ukline amadlebe, ngiyakwazi vele phela wena uze la eklinikhi hhayi ngoba uzosebenza uzolandela amadoda, so kline iy'ndlebe zakho oney'ndlebe makezwe, i-aircon iyodwa la. Bekumele ngenze njani? Ngenza okusemandleni ami mina. Angithi iy'ndawo ekade ngi-oda kuzona ziloke zingithembisa o-3 months o-6 months, manje ngithe angitholele ngokuphuthuma. Wathi we-matron kwenzakalani la? He? Wathi u-matron hawu, mina ngiyayibona indodana yami ukuthi iqonda ukuthini la. Ithi okwamanje asimambise ngale, ayeza amanye asendleleni ukuze singashi phela sonke lesi sikhathi sisalindile. Wathi umbhedo-ke lo, umbhedo. Ningi kabi iy'nkampani ekudayisa kuzona ama-aircon, ngiqonda ukungitshela ukuthi zonke zithembisa o-3 months 6 months. Uyabheda-ke manje Shobane. Guys, Shobane wanyanya kodwa wangafuni ukukhombisa ukuthi unyanyile. Guys, akupheli-ke lapho. Uphinde wabuya futhi okwesibili game 2 uShobane. Manje-ke usebaphatheleke uqwembano olunesithombe se-ambulance azobalethela yona okuhambeni iklinikhi. Uthi iy'ngane zakwethu ngiyabonga kakhulu ukuthi nize la kulo mhlangano lo ophuthumayo. Kade sihlupheka la eklinikhi siswele ama-ambulance. Ngithi namhlanje anginitholele nansi i-ambulance yenu. Guys, ambulance-ke esithombeni ivela njengeskuta isithuthuthu guys, esinento engathi ibhokisana ngemumva-ke ezohlala isigulu. Hhayi uZethu mane wageza izandla. Wathi weShobane, iyona-ke i-ambulance le ozositholela yona? Wathi yebo, yabona le ambulance inejubane. Akukho la ingeke ifike khona ngokushesha. Wathi iy'guli zethu zizohlala kanjani kule ambulance encane kangaka? Wathi hawu phela le yile esezingeni eliphezulu, yile esimanje manje. Wathi weShobane, umsuzo-ke lo ngikhulumela wona njengamanje. Yangizwa ukuthi ngithini kwena? I-oxygen mesihlalaphi la, kona-ke i-paramedic yona izohlala phi kule ambulance encane kangaka? Wathi wezethu, ngithe iyona ambulance eseqopheleni eliphezulu, iyona esetshenziswa emaklinikhi amaningi le. Wathi musuqamba amanga Shobane. We-matron, aningitshele nenzani nina nendodana yakho kahle kahle? U-matron waqala naye wakweqa amehlo manje akasazi ukuthi aphendule athini. Wathi ngiyabona ukuthi niphezukwani nina, nizohlaza la eklinikhi. Wathi u-matron, Zethu nawe musukuyibuka kabi le nto le. Uyabona ukuthi le ambulance eyisithuthuthu inejubane. Kubuye kufika isikhathi la kumele kube khona into esiyihambisayo njengamagazi kanje, izofika qathatha ngokushesha iphinde ibuye ngokushesha. Wathi matron, siyabhedelwa thina la, umsangano we-ambulance le, akusiyona i-ambulance le. Futhi ngiyahamba mina la, nizongibiza mase ninento esile eningangitshela yona. Wathi uShobane, hhayi hamba ntokazi uzosifica sisala. Wahamba uZethu. Sesuka lapho uZethu wambizela eceleni uShobane. Wathi weShobane, angeke ngikhulume nawe kancane. Wathi uShobane ufuna ukuthini? Wathi yabona wena ngiyayibona inkinga yakho. Wena usayilo mami's boy Shibingsti. Yabo lo mami's boy lo ophulwe inhliziyo umphakathi ngoba phela inhliziyo yakhe incane iglass bandla. Ngiyabona. Manje usufuna ukuyiphindiselela kulabantu bala esigodini sase-Okhambeni. Ahlaba lawo mazwi kuShobane ngoba vele iqiniso lelo. Wathi ngicela ukhule bhuti. Yes, khula. Iphi principle yakho? Wathi suka la duze kwami wena. Uzongibhedela la wena. Shobane. Waphuma wahamba. Sesuka lapho wale kwesakhe phela ethaveni eShwabi. Wafika khona wathi hey yabona manje ngenza 1 ngenza 2 Shwabi. Wathi uthini ngami manje? Wathi yabona ngibatholele lokhu abakudingayo. Ambulance ngibatholele eshibhile, ne-aircon ngabatholele yodwa. Wathi nazonke mfana wami. Wathi kodwa inkinga iyodwa. Intombazane ekuthiwa uZethu. Ingimise kabi mani. Yabo le ntombazane yakaHlongwane. Wathi lalela kuzomele-ke uthi leyilo
uthi ukuhambela phansi kancane nawe ungabe usujampisa-ke manje. Ukuthi uhlale nje uthi sit back, relax, ubuke isimo ukuthi sihamba kanjani. Bazokhohlwa labantu. Wathi hhayi isimpela lelo. Athi ngeke ngithi ukuthi lay-low. Lay-low kephi khona. Ngoba kufike amantombazane amabili same time ngaleso sikhathi nje sakhuluma noShwabi. Enye ibovu tephu ngathi ithanga lasebusika, enye hhayi u-dark beauty impela. Apakishile ama-girls. Athe mefika khona athi Shobani, waze wagqoka kahle. Angiyawathanda amateki wakho. Wathi hayi ntokazi, eyi wozani ngapha ngakumina. Hlalani phansi, anifuni ukuphuza nami? Athi hayi inkinga. Athi uShwabi, hhayi ngiyakukhuza ndoda ngithe hambela phansi. Wathi ayi akukho ukuhambela phansi, sekufika abantu abanje nginikeza u-6 pack so-3 lapho anebhodlela. Amantombazane ahleka kakhulu athi kodwa Shobani. Hayi bo. Guys, uphuzile-ke nala mantombazane wadla imali eklinikhi waqeda waphindela ekhaya. Uthe mefika ekhaya, okay. Uma wakhe umlindile wageza izitsha ubhuti wazenza u-good boy. Uthe sethi useyolala wathi uma wakhe woza la. Hhayi wahlala phansi ubhuti wabeka iwashi lakhe lanokusho nesheni. Akabugqoki ubucwebe kanje hhayi. I-necklace ihamba nga-2. Ezandleni kuhamba iwashi ne-bracelet. Ayi bo Shobani. Wathi uma wakhe indodana yami khona into engayiboni ngayo. Ngawe nje yabo ushintshile kahle kahle. Wathi usho ukuthini ma? Uthi yabona lama decisions owenza eklinikhi angiwaqondi kahle. Wena udokotela awahambisani nawe. Wathi ma yabo laba bantu bathola lokho abakufanele. Angithi bona baluma isandla esibafunzayo. Wathi manje mntanami uqonda ukuthini ngalokho? Usukhohliwe wena ukuthi wena udokotela. Wathi ma anginandaba. Hayibo. Shobane. Waqede wasuka wahamba guys. Shumatron emfimfinye embeze emehlweni ebona kahle ukuthi ngempela le ngane iyayibhubhudla imali eklinikhi. Guys, asingayikhohlwa indaba ke kaMankwanyana. uMankwanyana kuhambile waya kuMakhumalo lo nesitolo eyocela phela ukuthi aye laphaya kukapteni eyowenza sengathi ufuna ukutshala iy'mali zesitolo sakhe kuyena ukuze phela bekwazi ukumbamba kahle ukuthi yabo uqola abantu abaningi ufuna ubufakazi. Wasaba uMakhumalo wathi awu mntanami uyongiphosa kapteni, ukapteni indoda enamandla izomane iqongqisa isitolo sami ingqongqise nami. Wathi ma ngiyacela ithemba lami lokugcina. Wathi awucela ingane uma wakho? Wathi ma ngeke ngikwazi ukucela yena ngoba bayazi ukuthi akanamali uLopholo. Wathi okay kodwa ngeke ukapteni. Wathi ngiyacela ma nangampela wahamba guys uMakhumalo waya le ofisini lakapteni. Uthe mefika khona athi hawu kapteni wami uyaphila? Wathi ngiyaphila indaba sune-robbery esibili. Wathi hhayi ayikho i-robbery ukuthi ngihamba la ngibheka umuntu othembekile ongase ngitshale kuyena imali ngoba kunemali engiyithukisile lapha isithanda ubaningi. Wathi manje wayeka ibhenki weza kumina. Wathi hhayi ngize kuwena ngoba yabona wena uhloniphekile uthembekile manje ngiyafuna ukuthi ngiyitshale le mali. Wathi Makhumalo indawo ethembekile yokutshala imali isebhange, akukhona ebhange la, phuma. Makhumalo wathi yebo kapteni, waphuma. Wahamba waya kuMankwanyana wathi heyi ngixoshe njengenja indoda, angikwazanga nhlobo nje ukuthi ngikutholele usizo ngiyaxolisa. Wathi ayikho inkinga, kusho ukuthi ungiqole ngampela lo muntu ingaze ngayisilima. Yindaba engashona kuwena ukuthi khona i-MGE, kusho ukuthi beqola mina vele. Hawu kodwa nkosi yami kodwa kulungile Makhumalo, ngiyabonga usizo lwakho. Nangampela-ke guys wathi sethi uyaphuma nje ngomnyango Makhumalo kwangena isitini ngewindi guys esinemeseji. Hey kwaba ubuphohlophohlo iwindi la kaMankwanyana. Ngenhlanhla lishayanga umuntu ekhanda. Wathi i-blocks, hawu nkosi yami cishe ngafa. Hawu kukhala uMakhumalo. Ekhala nje akekho ngisho emzini wakhe, kusemzini kaMankwanyana. uMankwanyana ugijimile-ke wabheka lesi sitini lesi efunda imeseji kwathiwa udlala ngomlilo. Hhayi wabona kuMankwanyana ukuthi lo muntu lo osho nje kukabili kungase kube ukapteni. Uyabona ukuthi hhayi cha lo mama uMakhumalo uthunyelwe uyena uMankwanyana, noma-ke kungenzeka ukuthi silahlwe uvusi ngoba phela nawe ucikekile. Ubona sengathi uMankwanyana le mali le uyayidla yedwa njengoba ethi uqoliwe yona cha unamanga. Uzama khona ukuthi-ke uNomalanga benovusi bengafinyeleli kuyona ayidle yedwa. So
Asazi-ke guys, sizothola maduzane ukuthi le stini sitrowishwe ubani. Aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ngakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time. Bye.